Lelivi leli livi lelefika kuJeremiya liphuma kuSimakadze lithi yehlela endlini yembumbi ngulapho ke lapho ngitakunikela khona umlayeto wami. Ngakho ke ngehlela endlini yembumbi, ngamkhandza enta umsebenti wakhe esondvweni, kodvwa imbita labeyibumba ngelibumba yonakala etandleni takhe. Ngako lombumbi wase ubumba lenye inhlobo yembita, kwaya ngekokubona kwemehlo akhe kutsi ufuna ibe njani. Livi laSimakadze lase liyefika kimi latsi, "Awu wena ndlu yaka-Israyeli, ngingete ngenta yini kini njengaloku kwenta lombumbi?" kusho Simakadze. Njengelibumba etandleni tembumbi, ninjalo nani esandleni sami, Awu, siyabonga. ninendlu yaka-Israyeli. Thandaza, ma. Liphilile Baba, livi lakho linemandla, lingamadoda lasicondisayo endleleni. Sinkwa sethu semihla ngemihla sondle Baba nantambama ngalo. Khuluma Nkulunkulu ngenceke yakho, inhliziyo yakho uyithululela kithi singabantwana bakho. Hlanza Baba inhliziyo zethu ukuze sibe ngumhlabathi ovundile, Nkosi. Izwi lakho liyithelo iy'thelo ngegama elihle nangegazi likaJesu kuze kube phakade. Amen. Amen, hallelujah. La sifunda khona, sifunda ngoJeremiah, hallelujah, uma avisithwa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu bekunesikhathi la vakashela khona inceku zakhe, hallelujah. Uma avakashela uJeremiah uzomcela kuJeremiah ukuthi akayehlele endlini yombumbi, hallelujah. Endlini yombumbi, bazalwane, ifaniswa nasendlini ebandleni la ukhonza khona, kusendlini yembumbi, hallelujah. Ake ngithi wenze kahle na wafika endlini yembumbi, hallelujah, ngokuba endlini yembumbi ngilabantu abanikeza i-second chance khona, hallelujah, ngoba siphilile lengaphandle, saphila amathanda, kepha uma sesifike endlini yembumbi sinikezwa u-second chance, hallelujah, glory to God. La sifunda khona, bazalwane, siyathola ukuthi uNkulunkulu suka wehlele endlini yombumbi ngikuzwise khona amazwi ami, ngokuba amazwi kaNkulunkulu ayehlela endlini yembumbi, haleluya. Uma ngabe usendlini yembumbi uyowathola amazwi kaNkulunkulu, ngokuba uyakhuluma every day uNkulunkulu endlini yakhe, haleluya. Lento ufuna abantu abangamlalela, ufuna abantu abangayenza intando yakho, ngokuba uNkulunkulu kahle kahle akafuna oyedwa wethu abhubhe, kepha usifuna sonke siphilile. Ingakho asimeme sonke kuba siyehlele endlini yembumbi, haleluya. Akawutshele makhe uzwenze kahle wafika nawe usendlini eright, awulahlekanga kila usobumba kona kahle, uzolungisisa khona kahle, ngokuba endlini yembumbi kilabantu babunjwa khona, haleluya, glory to God. Sizobunjwa abangcwele, haleluya. Uthi Jeremiah, ngehlele endlini yombumbi, bheka, wasebenza umsebenzi wakhe esondeni lokubumba. Wasebenza Simakade esondeni lokubumba, ngoba uNkulunkulu, bazalwana, thina kuyasifaniswa nebumba, sibumba esandleni sikaNkulunkulu every day. Simakade nje uyabumba, uyabumba, noma ngabe uyabumba kungabumbeki, kepha kaphela imandla, uphinda bumbe, haleluya. uNkulunkulu akaphela imandla, bazalwane, ukuthi akafani nomuntu othi ngikuzamile wahluleka, ngiyagive up, kepha Simakade akaphela imandla ukubumba every day. Usesandleni sombumbi, haleluya. Athi kepha isitsha senza ngebumba sonakala, sonakala, sonakala every day. Sithi siphuma siye emsebenzini sifike sonakala, sonakala, sihleli sonakala, sihamba. Hallelujah. Sonakala isandla esandleni sombumbi, wabuye wenza esinye isitsha, wenza esinye, akaphelelwa ngamandla. Waphinda uNkulunkulu wasinikeza ithuba lokwenza esinye. Ngathi sengiyambona Simakade ahlele esihlalweni, abheka abona ukuthi na umfundisi uyaphambuka, athi but ngimnikeza another chance, funa ukumlungisa. Hallelujah. Uyasibumba imihla nemalanga. Uma ngabe ungabheka kahle kangakanani umonela Simakade, kangakanani uphume esandleni akulande Simakade, ngokuba uma ngabe uhlele kahle endlini yombumbi yothi noma ukonakala akubamba akulungise. Hallelujah. Ake ngithi ungasuki esandleni sombumbi, ungasuki esandleni, ngokuba esandleni sane another chance, but ungasuka esandleni ngeke usaba ne chance yokubunjwa. Hallelujah. Ake ngisibandla, hlalani esandleni sikaNkulunkulu. Kunamazwi akhuluma kuJesu alenga esiphambanweni, uma amemeza lapha esiphambanweni, ngimuzwa uJesu athi umoya wami ngiyawubeka esandleni sakho. Ngokuba uJesu bekaqonda into ukuthi lesandla lesi sihlukile. Hallelujah. Ngokuba singabeka esandleni sabantu kusasa bangavela basitshele ukuthi hayibo sesikhathele, awube uzothathela umoya wakho usithwalela wona. But esandleni sikaNkulunkulu we are given another chance. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Wabuye wenza esinye isitsha njengokuhle emehlweni ombumbi ukuba senze. Uyasenza imihla nemalanga, siyaphidlika, uNkulunkulu aphinda bumbi, siyonakala aphinda bumbi, sijika size simhlubuke uNkulunkulu, kepha aphinda sibumbe. Abanye bethu nje banqwele, uma singabheka kahle asenzi kahle, and uNkulunkulu asamsabi, simsaba abafundisi kunokusaba Simakade. Haleluya bangcwele. Uma ngaba ungaphuma nje uyahambela stradini manje, mangathi uyothola abantu abakwazi ukuthi umfundisi, bayozama sure ukuthi bayayifihla ukuba bangaboni ungababoni, ngoba balekela ukuthi ungababona uyobona lamanyala abawenzayo. But bakhohlwa umuntu kufanele bamsabe. Elithi izwi lenkosi, ukuqala ukuhlakanipha kumsaba uJehova. But thina sesisaba abafundisi ngendlela esimanga, asana ndaba noNkulunkulu. uAdam naEva mhla badla isithelo bathi bangasidli, bazifihla, bazifihla, basifihlela uNkulunkulu. Wena umbala ungamsabi uNkulunkulu. Haleluya bangcwele. Ake ngithi wenze kahle na wafika, uthi umfundisi zabhathiswa amandla. Ngifuna ukulanza ukuthi amandla atholakala kuphi. Kunendaba yaDavide bangcwele. Uma ngabe uzofunda uDavide lapha kuSamuel yokuqala uchapter 22, uma ufunda verse 1 yakhona, uthi uDavide, singayifunda bangcwele, uDavide wayesuka wehlela khona emhumeni waseAdulamu. Haleluya. Ngilande into yamandla la mfundisi bekakhuluma ngawo, ukuthi lamandla lawa uyonqoba zonke izimpi zakho ngawo lamandla. uDavide wehlela khona emhumeni waseAdulama. Uma fika emhumeni abantu bonke bezwa. Haleluya bazalwane. Bezwa ukuthi uDavide wehlele kuphi emhumeni waseAdulama. Kwehlela khona abantu abanesizi, babonakala behlela khona. Abantu abanezikweletu babonakala behlela khona. Abantu abahluphekayo babonakala. behlela khona. Abantu abaphelelwa amandla babonakala behlela khona emhumeni wase-Adulama. Bawenzani e-Adulama? Bolanda amandla. Haleluya. Bolanda amandla ngokuba uDavide emhumeni bangayelanga koqasha nje kuphela, kepha bayela ukulanda amandla. Haleluya. Uma ufunda uyahlela lithi uDavide waba induna kukibo labantu. And labantu okusho uDavide wabatraina. uDavide labantu wabanikeza ithemba. Labantu bebaneyikweleti, kepha uDavide wenza sure ukuthi uyobanikeza ithemba lokuthi niyophila kunje. Labantu bebanesizi, labantu bebacabanga nokuyizibulala, kepha uDavide wafika wabanikeza ithemba lokuthi no, ningazibulali. Haleluya. Kokube eAdulama kula kutholakala khona amandla. Kula kubhadiswa khona umuntu amandla, umuntu omusha, umuntu omdala. Ndiyakuthi ayehlele khona eAdulama. Ayolanda amandla. Haleluya. Bafika khona abancwele bagcwaliswa ngamandla. Kokuba eAdulama kufaniswa nasesandleni sombumbi. EAdulama kufanisa nesandla sikaNkuluNkulu. Abantu abahlala esandleni sikaNkuluNkulu abancwele bathi noma bahamba indlela ende abomi abalambi. Uma basesandleni, ngokuba uNkulunkulu wenza sure ukuthi uya provide and wenza sure ukuthi endleleni uma bafuna amanzi uyabapha amanzi, uma balambile uyabanika isinkwa, abanike imana abadla. Haleluya. Endleleni abaguli, impahla zabo ngeke zesiguke uma ngabe bathwele isandla. Israel yaphuma eGibhithe yathwala ngesandla. Wayithwala uNkulunkulu, wayithwala isikhathi eside kakhulu. Baphila ngamana, bangalaphi uNkulunkulu abaprovide indleleni. Bebanayo imali, banakonke, kepha bokunganasitolo bangathenga kiso. Kepha uNkulunkulu wavela ezulwini wazoprovide, ngokuba uma ngabe uhlele kahle esandleni uyaprovide. Bake bafika endaweni banqwele kule ndawo yabizwa ukuthi Mara, bafuna amanzi okuphuza, bathola amanzi ababi. Kepha ngoba uNkulunkulu ongahluleki wezwakala khuluma nendoda ayithembileyo Moses, athi makathatha udo ayiphose lapha amandini, elithi izwi lenkosi amanzi athi kabamtoti, amanzi aqala aphuzeka, ngokuba lo nkulunkulu akahluleki. Haleluya banqwele. Baphuza amanzi abamnandi kakhulu. Ngathi ngiyababona sebaqala basho bathi kanti ungubani lo? Yena lo sumkhonza ukuthi namanzi uyakhona ukuwaguqula. Kanti sikhonza ba. Afike ngelinye ilanga uPaul afike endaweni akhanzi bakhonza ithito. Bakhonza bobhali, bakhonza bonkulunkulwana. Wafika wabheka ngapha bayakhonza, bakhonza amadlozi. Abheke ngalana bakhonza imfena. Athi ubheka ngalana bayathakatha la khona. Elithi iBhayibheli wathola kunendawo nyana. Ibhaliwe ukuthi uNkulunkulu ongaziwa. Wafika wabambelela khona. Wathi mina ngiyokhonza lo ongaziwayo. Haleluya. Uye lesimkhonza abangcwele. Sikhonza uJehova ongahluleki. Namhlanje ngizothi likhona iAdulama, sikhona isandla sikaNkuluNkulu okuthi uma ungafika kiso angeke akwekele, ngeke akulahle simakade. Athi kuyisa isandla sami asiphinyezwanga ukuba sisindiswe, ngokuba isandla sikaNkuluNkulu simnene, sihle kakhulu. Uma sikhona ukulanda mina, singahlulwa yini ukulanda abanye? Haleluya bangcwele. Uma ngaba lesandla sikhona ukusiprovide sisukela ebuncaneni size sibadala, angahlulwa yini ukuqhubeka nathi indlela yonke? Uyayala inceku Moses, athi uma ngaba wena Nkosi uhamba nathi, nathi asambe. Wala uhamba Moses, ngokuba kuhambekho uma ngekho, engakhonzekho uma ngekho, futhi akudumiseki uma ngekho, akuthandazeki uma ngekho. Sidinga ukuba sihlale esandleni, singasuki bangcwele until sasibhathiswe ngamandla. Uthi uJesu, ningasuki la Jerusalem, hlalani eJerusalem. Bahlala abafundi baJesu, lafika usuku laPentecost, babhadiswa ngamandla. Hlalani, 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 lilinde bangcwele, lindani. Lokhuma nomuntu othi namhlanje athi ngizamile ngamandla ame, sengicabanga lokumhlubuka lo nkulunkulu, sothi ungasasuki, hlala. Lokhuma nomuntu athi abantu abaningi bakhulumile bathi lo nkulunkulu wakho ukwenzeleni, ngizothi noma bangakhuluma, hlala. Yebo. Wena sebakuthuki bakubiza ngamagama amaningi, hlala esandleni. Kuyahlaleka bangcwele, kuyahlaleka, kuyahlaleka uNkulunkulu, kuyahlaleka kusimakade. Uhlala imali ingekho, uhlala imali ikhona, uhlala ungasebenzi, uhlala usebenza, uhlala uhlupheka, uhlala ungahlupheki, uhlala izinto zihamba kahle, uhlala zingahambi kahle, kepha uhlala esandleni. Thank you, Jesus. Uzobhathiswa amandla, ngokuba abantu abahlele bayambathiswa amandla, and uNkulunkulu masakubhathisile amandla, uyonqoba, uyonqoba zonke izimpi. Haleluya bangcwele, sinoNkulunkulu omuhle kakhulu, ungumbumbi nosimakade simkhonzayo, uyasibumba imihla namalanga, uyasikhathalela imihla namalanga, uyasinxusela imihla namalanga. Akavumi ukuba unyawo lwethu lishelele, kuthi lapha sihluleka khona thumela ingelosi ukuba siyehle sosiphakamisa. Lasiwa khona uNkulunkulu uyathumela aboGabriel ukuba behle beze emhlabeni bazophakamisa mina nawe. SinoNkulunkulu omuhle, ake sehlele iAdulamu, siye kuye, sibalekele kuye. Libandla ke sibalekele kuNkulunkulu, sibalekele kusimakade, yena owadala izulu nomhlaba, yena owasidalayo, yena lo bekakhona umhlaba ungakabikho, yena lo kungumqalisi nomphelelisi, yena lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye owakhuluma kwavela kwaba khona nesihlabathi. Lo nkulunkulu wakhona ukuhlukanisa izulu nomhlaba, asike sibalekele kuye. Libandla ke libalekele usimakade, uyazazi insizi zethu. Uthe ezwini lakhe ziningi inhlupheko zolungileyo, kepha yena uyomkhulula kuzo zonke. Angeke akuyekele uzofele khona, and angeke avume uzohluleka, angeke avume ukuba igama lakhe lihluleke, ngokuba leli gama lakhe liphakanyisiwe, kufanele lingahlulwa. Haleluya bangcwele, laphakanyiswa emazulwini. Laphakanyiswa emhlabeni, laphakanyiswa ngaphansi komhlaba. Bonke abantu abaya kilo leligama bayonqoba. Amadolo onke ayokhothama phambi kwaleli gama. Haleluya bangcwele. Khona uNkulunkulu ongahluleki. Nalesakho isimo angakupha amandla okunqoba zonke izimo zakho. And uNkulunkulu unamandla ukuthi akulande kuleli Adulama, afike akufake Adulama, aphinde akukhipha kwenze esotsha. Ngokuba uDavide wanqoba ngalabantu base-Adulama, ngibo labantu wanqoba izimpi ngabo. Akazange akha abantu abahlulekayo, wakha abantu abazoma bamele impi. Bantu base-Adulama bahluleki. Kuzothi wenze kahle wafika nawo, uzombathiswa amandla, uzophuma kule ndawo unamandla yokuhlula uSathane. Sathane uyojabha, uSathane uyohluleka. uSathane bekathi uyaqeda ngakhayini, namhlanje uyojabha. Ngokuba kuyophuma ama-giant emthandazo kule ndawo, kuyophuma abantu benkani, abantu abangeke bahluleke. Kuyophuma aboGideon besikhathi, amaqhawe yemthandazo. Kuyophuma ama-watchmen, abantu abalindi bayovela kulo mthandazo, abantu abazoma esikhalweni. Athi kuJeremiah, ngifuneleni abomama besililo, bayovuka kule ndawo. Abantu abangeke bavume ngey'ngane zethu zifele etshwaleni, abantu abangeke bavume ngabantwana bethu bafele kwidakamizwa, abantu abangeke bavume abantwana bethu baphele baphelele esandleni sikaSathane. Kuyovuka amaqhawe njengoba Rispa, abantu abazophebeza ekuseni, baphebeze emini, baphebeze ntambama, babiza igama likaJesu, kwenzeke imali. Kuyovuka abantu abazomqosha uSathane, abantu abangeke bavume uSathane aqede ngebandla. Kuyophela abantu bendaba, kuvuke abantu bemthandazo. Kuyophela abantu bakuhleba, kuvuke abantu bemthandazo. Kuyovuka abantu abayoma bamele ivangeli, abantu abazoshumayela umoya uvuma umoya ungavumi, abazovuka ekuseni bagijime njengomfana waseSamaria, abazohamba iwabathoni yonke baze bafinyelele eKresi, baze bafinyelele eMelo, babheke yonke indawo bashumayele ivangeli. Kuyovuka ihlobo labantu banenkani, abantu abazomela into kaNkuluNkulu, abazothi ayifi lento, abazothi siyawuthwala lo mphongolo noma ngaba kunzima, abazothi noma ngaba ayingane ziyakhala kepha siyaqhubeka nemphongolo. Kuyovuka lelo hlobo labantu, ngoba lenkosi ikhonza ihluleke. Atohlabelela inyama ethemba waseCalvary, ngokuba akahlula lutho lo waseCalvary. Lona omanxeba nxeba akahluleki, lo owabethele eCalvary akahluleki, lo wakhafunele eCalvary akahluleki, lo yena lona abamphika abantu bathi akanamsebenzi akahluleki. Athi lapha kumahubo wathi ke waba ilitshe lesekelo, yena lo akahluleki. Ibandla uJesu akahluleki. Yes, kufanele sidlule, ngokuba uJesu kunalento akasithembisanga konke okuhle, ngokuba sibazalwane sivamisa ukufuna kuma ekuhleni kuphela, kanti yena usithembise ukuthi uyoba nathi. Ingakho nokuma kufa Moses uyavela kuJoshua athi njengalokho benginawo Moses nawe ngizakuba nawe. Yebo. Yena usithembisile kuyokuthi uyohamba nathi. Noma ngabe kuvelani bangcwele ukhona uyoba nathi. Noma bangawubasa lo mlilo ubeka sikhombisa uyoba nathi. Usithembise ukuthi uyoba nathi. Athi Jobe ngiyamazi umhlengi wami. Athi uyaphila umhlengi wami. Ibandla ake umazi uNkulunkulu, umazi kwisimo obhekene naso. uNkulunkulu uzomnikeza igama lokuthi ngimbonile phezu kwesimo sami. Ake umazi uJehova. Yabona abantu bonke bamnikeza amagama. Uma uva bathi unoJehova Elohim, bamnika lelo gama. uAbraham wake wathi uJehova obonelelayo. Ngokuba lo uNkulunkulu akahluleki banqwele. Ngiyanithembisa uma ngabe niyohlala esandleni sombumbi nihlale kahle nifane negatsha elihlala emvinini niyothela kakhulu and uNkulunkulu yenza sure ukuthi lelo gatsha uyolihluma and uma selihlukile liyothela kakhulu. Hlalani esandleni senkosi.